ngithunywe ngenkamoya ukuba nizonginikeza udoloqina esigabeni nakhona kungekho sangoma kungekho nyanga ekhona kodwa ningiphathele nje izwi likamoya. Ngiyathokoza kakhulu. Shenge sokalisa Meya seZululand phinde kwemdikoni lonke leli viki besilokhu sikhuleka noShenge angisakuboni kube kuhle kakhulu sibambisene ngokamoya saye sagcine sesibambene inkonzo ngesonto la khona uButhelezi kanye noNjomani bakwazi ukuthi bayibambe leyo nkonzo kwaze kwasekugcineni. Kuneyinsizwa ke cishe nizoyazi kuthiwa uNgizwe igama layo womculo wayefisa ukuba sibonane naye ngalelo langa. Usethi-ke kumina nalento yey'nkonzo le namasonto nabafundisi khona yazohamba silimane khona ekhawunti wenze njani mchulo? Sethi ngithi mina lalela wena Macingwane asihambe siye enkonzweni ekuqala bese sikhuluma-ke zethu-ke emva kokuba sesibikile kongangey'nto zakhe. Hayi ngimbono uNgizwe ukuthi hayi alehli kahle leni agcine ephumela obala manje hayi bayade mina ngisonto ngikutho mina cha ngikwamukele lokho akushoyo maphela uma sekhulumile kodwa ngikhuluma ngaye nje sizwana kakhulu noNgizwe yize abanye abantu bemthatha ngaleyo ndlela ngoba uwumuntu wami ngoba phela uyinkosi